Hey, umtalabho shilisi madoda. Sanibonani kuphi nekuphi kufuneka khala mbuka manje ukubingela yona ke wathinta to stomps ngqomela amehla akha benze bakuba imali ubuwazi ngena kwethu ngabe usuku lapho la ngicela press subscribe button share and comment ukhuluna konke ke uma usubscribe ayikhamela ke hamba kodwa senze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sekufakela ivideo hamba phambili ingane zawethu hayi angifisi ukungasho utalabhile ushilisi utalabhe yena ke uDSD laphana umpoka mhlongo owaziwa ngenjomane emhlophe noma ezoqo ngane zakwethu hayi utalabhe kakhulu mawuthi bungakayizwa ingoma khona laphana ke kwi-channel yomacekeceke abasha usho nokusho ukuthi hey uDSD sewaba umahlalela waphinde futhi wadlulela laphana kuyena ke umkhathazi umpoka angisazi umkhathazi wakaba isibongo kodwa ke umtalabhile naye esingaziyo ukuthi babangani nomkhathazi bayabuza abantu ukuthi yini ngampela eyenza ukuthi ushilisi atalabhe uDSD kodwa ke uJiva wayembize nesiyingayinga noma utalabha la ekuthambe ngakhona angaze engane yakwethu ukuthi wena ngabe kuthini ukuphawula kwakho ke nomtalabho kaShilisi laphana ke uzokhumbula ukuthi utalabhe ngaphansi kwengoma yomacekeceke abasha wasekuveza futhi ukuthi ke umthandeni inkosi yomaskandi uzokhumbula ke umthandeni ukuthi ukujabulela kakhulu ukusebenza noShilisi ngoba ke umuntu osebenze kakhulu yena kunale nkolelo yokuthi kushuthi naye uyinkosi yomaskandi ngane wethu mina ngaphandle kumashela isikhathi sakho ngifisa uzuvuzo lakho hlangana enkundleni zokuxhumana ngabe uTwitter Facebook Instagram uzoba yona ke uTikTok uthi @mathindaxolisa noma uthi @Guluva TV uthola mina kanti ke uma ufuna ukuthi ujoin igroup yethu lapha kwa WhatsApp 079 841 41 futhi 63 ukuze ube iPoza squad sikwazi ukuthi sikubambe danko.